Anza kwethu it is Durban Network eThekwini la sikhona kwimpucuzo 2025 bathi iWorld Cup ekaMaskandi njengamanje nginomashelela la uqeda ukuphuma estage mfowethu kunjani Ngiyaphila mfoka baba hamba kanjani hayi siyaphila mfoka wahloba kamnandi ngebheshu insizwa kithi Bephoqa mfowethu lo umcimbi omkhulukazi kakhulukazi masithinta nje emkhakheni wethu thina njengoba sishaya umculo kaMaskandi ngani yakwethu kumculo kaMaskandi ke bayazi abantu ukuthi sisuke sigcile esintwini mfowethu ngakho ke mangabe sizohlonipha umcimbi omkhulu kangaka kumele sibonakalise nangenqephu yethu ukuthi siyawuhlonipha kangakanani lo msebenzi esizowenza namhlanje mfowethu sikhulume ngokwenze estage mfowethu kuyamangaza kuhle kakhulu the performance was awesome basho njalo ngesilungu nkabi yami ngathini kwesinsikhathi noma ngeke ngithi ngiqala namhlanje mina mangabe ngibiziwe ngiqashiwe ngisuke ngiyazi into engiyiyele ebantwini futhi ngisuke ngiyazi futhi ukuthi kungani bengiqashile futhi ngifuna kumsebenzi wami ukuthi ngibenze bengayisoli ukuthi bangiqasheleni so ingakho ke mangabe ngibiziwe nginikezwe ithuba ngiyenze ngakho konke kusemandleni ukuthi ngiyayilungiselela ngizokhipha u100% wami sikhulume ngeinkumbi zabantu eziphumile zizonibuka abaculi bafowethu ungathi nje kubantu abaphumile bezonibuka bayebethi noma ngathiwa wenza umsebenzi ekhaya usuke ungamukelekile umsebenzi makubonakala abantu bewushalazela yebo nidla nodwa niwumndeni mfowethu kodwa ukuthamela kwabantu umsebenzi ikhona okuye kusho ukuthi wamukelekile ngisho kwela mathongo manje ukubabona belapha abafowethu okuyibona abathanda umculo wethu abasithatha abasibeka lapha esikhona bezosibona ngamehlo enyama bezothamela umsebenzi omkhulu kangaka kahle hle sebewushisela impepho bathi lo mcimbi ube impumelelo ayibona abantu abawumnikazi wayo yonke lento esiyenzayo ngaphandle kwabo thina silutho mfowethu sikhulume ngabahleli bomcimbi okubalwa uXolani umfoka Mcineka i-team yempucuzeko nxa iyonkana mfowethu kusho ukuthi nje kuwena ukuba ingxenye yalo mcimbi omkhulu kangaka amagama abe mafishane estage kusetshenzwa ngesikhathi kodwa bengifisa ukuyibongela nje kubona mfowethu ngoba ekugcineni noma ungacula kangakanani kodwa mangalinikeza ngithuba yenzeka uthola ukuthi amandla akhe agcine ngabonakala Nkosi yami ukunikezwa ke ithuba emcimbini omkhulu kangaka njengoba ngishilo ngathi iWorld Cup le makuyi World Cup ukhanda squad siba bafana njengoba silapha siba bafana labo okhuluma ngabo nje abahleli balomcimbi ngibathatha njenge executive coach ibo bonke ababaholi balomcimbi kodwa bakwazile ukuthi nami bangithathe bangifake esquadini sokuthi kulonyaka ka2025 ukuze lo mcimbi ube muhle abantu bawujabulele kumele umashelela bekhona angazi ngabonga ngithini kusho lukhulu lokho kumina mashelela mfowethu ke wena as mashelela iyakhula ibrand yakho engomeni namasingle konke okukhiphayo kukhulisa ibrand yakho kusho ukuthini kuwena ukuloku ubona usuku nosuku ikhula ibrand yakho egcineni mangabe usebenzisa e-studio usuke ungazi ukuthi abantu bafunani usuka wena usebenza ngalokho okunikezwe ingilozi yakho ngaleso sikhathi kodwa ngicabanga ukuthi abantu akuyibona benza ngikhuthale kakhulu mina njengomashelela yiba abalandeli bomculo abanginikeza isupport ngaso sonke isikhathi mangabe ngikhipha ingoma mina bayimukela ngezandla zombili bangikhuthaze so ngaso sonke isikhathi nje ngasho ukuthi ibona abantu abanginikeza isibindi abanginikeza ithemba lokuthi shoot into engiyizelela kule ndima ikhona ngempela futhi iyabathinta ngoba phela sizela abantu kumele sibathinte impela kanjalo ngani yakwethu sesivala mhlawumbe abafisa ukukuthinta lapha ku social media ahamba kanjani ama-handles wakho mina bengangithola okay ngazi noma ngaqala ngenamba noma ku social mhlawumbe bengangithola ku TikTok lapha kumashelela uthi nje @king_sms umashelela @king_sms bese ku Facebook umashelela ngubane Maskandi artist na ku Instagram ngumashelela ngubane bangakhona futhi nokungicontacta ke direct nge-phone call mabe ngidinga nje ngihlezi ngi-available so much Gomasi noma ngayibiza inamba kodwa ngayibiza mfethu ngayibiza zithi inamba zami engitholakala kuzo 076 yes 46 yes 23
094 094 uyokuthole uMashelela ke lapho khulume konke okufunayo qashe futhi uMashelela uyasebenza ilokho bese sikufunayo nganza kwethu siyabonga kakhulu besinoMashelela umfoka Ngubane oqeda ukugila imanga lapha ya estage iDurban Network le sithi kunina danko saluta